Liyana emazweni, sihlabana ngoshameni. Sempondo zankomo, silwa nababhemu nababhema abangelutho, silwa nababhemu nababhema abangelutho, siyamshaya umfana wakalunina. Safika kumnyama. Sihlabana ngoshameni. Safika kusempondo zankomo. Sempondo zankomo. Silwa nababhemu nababhema abangelutho, silwa nababhemu nababhema abangelutho, siyamshaya umfana wakalunina ngoba. Siyamshaya umfana. Ngoba. Siyamshaya umfana wakalunina. Awu ngoba. Siyamshaya umfana wakalunina. Nishaya ushindindi niyangishiyile, wonoma ningiqhozela nje ngiyathula ngimbukele. Shindindi niyangishiyile, wonoma ningiqhozela nje ngiyathula nje ngibukele. Ningiqhozela nje ngiyathula ngibukele. Ningiqhozela nje ngiyathula nje ngibukele. Nishaya ushindindi niyangishiyile, wonoma ningiqhozela nje ngiyathula ngibukele. Qozelani inkosi yenu, maningaqozele mina ngizoqozela bani? Qozelani inkosi yenu, maningaqozele mina ngizoqozela bani? Niqozela inkosi yenu, maningaqozele mina ngizoqozela bani? Nishaya ushindindi niyangishiyile, wonoma ningiqozela nje ngiyathola nje ngibuke. Shindindi niyangishiyile, wonoma ningiqozela nje ngiyathola nje ngibuke. Ngitshele somnyama wawudubula ba, wemfana wami wawudubula bami, wesomnyama wawudubula bami, wesomnyama wawudubula bami. Ngitshele mfana wami wawudubula bami, wemfisa wawudubula bami, kwakwenzenjani, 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 semnyama wawudubula bami, kwakwenzenjani, kwakwenzenjani, yeah, kwakwenzenjani. Bafana bekokamelish, thatha mihlango zenu ngiye nishayinja le. Awufumutiki, awufumutiki, yangena inkunzi, inkunzi lapha, usho gwenka, awufumutiki. Nashala kanye icombe lishada sibenta benkulu idumo balakadini kumthakala kwavela amahla. Sibhamu zakho ukushana kwelanga kwalasekatlangongo shashwathi mashisho umfo wamanyathi wathi. In fact umoya wothando uyavunguza kubalandeli. Sabe sesidideka-ke thina ukuthi uqonde ukuthini ngoba phela singamajonga ngithi. Ngihamba ngikeke ngiyagugumba kudlula nkalankala kwabangizondayo kanti ngiqonde njengesho lomkhonto kwabangithandayo. Mina nginkilayitheka umfana obangozifunda umntuku nongoma ihluhlu ongihlabisa. Uyakholwa ndiyikhuluza kwelakithi masheshisa umfo sofamini uhulumeni umfo kasokhela. Bathi yeyeni inkunzi yadla umuntu egijima. Mina ngumshaya wensizwa sayidibhoze ngeshumi loponda ibhejele ngoshumi loponda ithumele esibhedlela athi isinde lamadabukana. Umshova enkani kwabanenkani madoda ngofele enkani kaqhuma nhlamvana ngimfungo baba. Yebo esuthi kandaba esigqisa amashaba njengomsuthu. Ngayithatha mina ngayithishila ngayifaka inozolo wothola abana bongazi umuntu kabisha nekhono lakhe. Mina ngumshaya wemfana zayigquba iphosa isigodi nesile kwahlekazela abakhona abakhona bhinqa umsila waphose kaphakathi ehlathini. Zindaba zakho mzala. Unkulumo ziyamlandela mlomo wasitha kawuphezi kubeka amabala kodwa sakushaya indibaka lokho ngoba vele izinto ezidleshe zematheni kwenhliziyo. Mina ngumdafusisi empamona emahlangeni ngizothola amatsha ngabone phesha uprinsi nemkhulu. Ifana ngiyacamalaza ngihamba umlenze ngishiya amakhala mkhona ekhamisile ashazi inyathi iyengwele kandabona amashati iyengwele kandaba. Ngiphathe induku yethusa ephathwa amakhosi bakhobe bakhodola mahlalaza nemila ngalibaleni layoqhubuke. Njengoba nje ngiguqa ngadolo kwelakithi kazi losuthu nomandlakazi, ngikhuphula zonke ingwenya zakwelakithi abatheni benkunzi. Ngqongqoza manqonqoza, ngithi ngqongqoza duma mfokankosi, ngqongqoza makho mfokabuthelezi, nawe mntonyongo mfokanxumalo phansi kwadabhasi isigodi. Vula umnyango njengovani sefikile udela umfokankosi ehamba nomakhimba zashikhona. Ngithi ngizocoba kancane ngicuphe isongo ngiphela kwelakithi emdletsheni, ngiyoshaba amanzi nokotini, ngehlise ngengoba emnandi angithi yona nto engidume ngayo. Unamaqhubu intombi yasemandulo, ziyawuhlaba ziyawuhlehlisa ziyawunqubelisa umgcagco wanamathemba, ziyogana abanye ngumfungu ba. Mina ngumlunguzi wajele ongasaphinda libone yena osotshela abanye ukuthi babuhlungu kanjani ozankosi. Ngakhala ngashintsha amagiya kuhle amapembe kamfokamolo wahleka wena nokububile emfene. Wothi ngintshela-ke zami bese ngiyodla amanzi, angithi phela mina ngifani nani ngibeke ibe umuntu odala yabo. Mina ngumoyizelisa amatshitshi kwalasemnambili kuye kwakhona umphakathi wathi silimathunzi unomphelo nomzamo basabuya abantu abamkuleni akazingeneni kuleya ndawo. Shitsha khuluva shitsha mova khuluva sikashitsha basathi bayini. Mina ngiyisoka lentombi ebomvu engayithola phesheya kolwandle olubomvu, yangishaya ngesinqande esibomvu igqoke ingubo ebomvu, ngadlula libomvu irobhothi zabomvu inhliziyo zabafokazana. Sengisho kwalabo lokhu njani utashingani ishimani. Kunjalo kunjalo ntanga zamashinga sokuye kushintshe futhi. Angithi phela mina ngumdadazisi wey'cukwana zomaskandi sivumelana ngazwilinye emcimbini zonke zisho ngazibunye zithi thina sifuna ukudlala kuqala kulo mcimbi lingakafiki igcwame lisho ngoba malike langena lizohamba nazo zonke iy'hlwele. Impela impela ngefake. Hayi ndoda lentwana mfana mfana elo mfana makangena vele qede Siyakela kanje asikusuki sikushiya. Unenkinga wenza ngolo isiphuphu sika DJ. Oh, noma kunjalo wethu phela mina ngumfowabo seyasishishinisa. Dubula safuqa ngadolo phansi. Hlambana zamakhulu mkhulumile empoke egameni labandla lotelegraph. Uqoza kwempofu umkhazana kuyangisolisa ngathi sophinde kuvele umshodi ekhaya. Wavunguza umoya wothando kubalandeli. Wavunguza kumgxala umfaka mculo, wavunguza kumadala phansi efonifini. Wavunguza kumakhekhe nakumlayisha umfaka ndlini. Wavunguza kusiqungu umfaka cele nakusitelekane phansi ewineni. Washaya amakhala uningizi umfaka mkhizi inkemba ugcwengusha umfaka zubane bathi Gcoka amacegisa sekezwela phela manje. Ugula sikubeka umfaka amangethe ujitshela imhlophe uthwalofu umfaka nkonyana emphendla idla amadoda. Udamane usilile ushiya bekhala uqobhoza itshitshi lomsuku. Wayithinta inyakanyaka umfaka shande emankenganeni. Ngithi wavunguza umoya wothando wavunguza kubalandeli. Uvunguze uzinja umfaka gumede hamba nomzimela emazimeleni wachazeka uzwela umfoka nyembezi. Yathiba inkunzi umzamo umfoka sokhele hamba nosibhamu umfoka amazenge phansi kwelasezini. Yagqiza kakhulu intokazi yodumo uzimdolo kwelasezini. Ngithi hlala kanjalo amawashawasha ngisho enquthi bayalwazi udaba. Ngisho kwelakithi kwakoba kayixosha shaya itshitshi umfoka mhlabela bayalwazi udaba. Ngithi batshele khuze mfoka zilala phansi emfabeni ukuthi kuyonakala manje. Ayihlabi inhlambe esiyishumi nambili phansi ethekwini ephuphula isiphaku impucuzelo. Kwaqhuma inhlokoma kwadlala amathole emali nazondi iqeqeba lapho indaba kaba. Eish esami. Cishe ngakhohlwa ukusaluthi ibrazo mfethu. Sawubona bhuti ungizwe. Sawubona macingwane. Yebo mntaka baba, yebo yebo qhawe. Ye brazo ngihlushwa iphupho la. Seke ngingaqalekisa ngonyaka odlule kumagolide ngiphupha ukhali sekumnyameni. Uthi gcokama ngicela ungilande kumnyama la ngikhona. Mfethu ngiswishile ngisedanyana. La ngibuza ukuthi ubani umjita mfethu, umjita weTimberland. Ekanti wena brazo, wena raketi. Before ngikukhiphela angitshele kahleke namhlanje. Waxoshwa yini ukusigiya ngengoma? Njengoba usulapha kwimpolompolo nje. Noma waxoshwa iphefum ka DK, noma naba ngivesta yengwe nomshengu. Khuluma ndoda. Hayi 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 qhawe, hayi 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 ngimele leya nto. Uyanginwebela lo ngalonkulu, uyanginwebela lo ngalonkulu. Hawu. Hayi. Ah, usonodla uye kabubi. Akodwa nginsizwa ntanga zamashini. Ngishaya isangoma ngincenge kubo. Kunjalo kunjalo ntanga zamashinga sobuye kushintshe futhi. Iyababa le kasha mngane wami kodwa bekezela ngoba wena wayidingayo. Zisho zemkhonkotho ubusika nehloba zimlungu ukuthi ziyayumluma kho. Isho balenyathi, isho balenkonkolo, ujakadula kwenyamazane enkampo ivele onqilo waseJohannesburg kwenhlanga imuka nomoya. Hawu, uphulala ivolume angimizwa. Ngithi 6 months unjani? Eyi nina ave ninjalo anikhohlwa yazi. Into esengayikhohlwa kudala kodwa ayasase sicuphisa khona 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 la. Nansi i-foot powder. Ngayivula ngaphandle langaphakathi ezama uvile ukhahlela enkawu.